Ngane zawethu ngiyazi ukuthi uyawufuna lo mgosi futhi lo bufakazi engibuphethe la ubufakazi obuqanda ekhanda mayelana neqhawe lakho. Ngiyakubingelela kuphi nakuphi lapho khona lo mbuso njengamanje kubingelela yona ke mathina intombi zomqhamulo amehla kabanye zibaqhamela imali sikwazi. Ngane zawethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela uthanda ukulungile upress nje u-subscribe button, ushare, ulike bese uya-comment lapha na comment section. Ehamba phambili ke ngane zawethu uLazar niyamazi nonke uLazar lapha na TikTok uyilande amavideo uKhuzani amadala uKhuzani idicelela amagama abaculi phansi noma idicelela izithunzi zabantu phansi eqeda isithunzi ngalento le naye akhala ngayo esibala kubona uDlubheke siphinde sizobala naye ke umthandeni njengoba ke elandiwa amavideo akhe kunobufakazi ngayo yonke lento engikhuluma ngane zakwethu so ngaphandle komusha isikhathi sakho asingene kwivideo oyingenelelana. Lento mina ungasebenzi ngiyayazi. Sayekwenzeka ukuthi ungaqashwa ngenxa ukuthi mhlambe khona abantu abakuvalelayo. Listen properly. Kwenzekile ngifuna ukuqamba amanga futhi kwangasinto efihliwe. Ngakade nje lapho kusenengxushunxunyana nalensizwa kaMpungusika. Hawu. Yagcina ikhipha istatement ukuthi la khona umculi ogadla yona isezukubabika. Uyayiva ke ngokho? Ngiyaphila nami mfethu uKhuzani kodwa leyo nto ekazidlula ukuthi wenza leyo nto kimi. Bayaphuma indaba. Umatshitshi ngamtshela eposte iquantum. Ngathi mina mngani wami uyayina wrong place. Ngatshela umfowabo bathi mina yazi laba mina ngabahlukanisa laba mina. Hawu kanjani manje kanjani? Angifuni ukusho ukuthi ngenzani. Kodwa ngamshaya ngathi mina hayi futhi awuthi ngisho. Ngavela ngaposta ipost ngathi mina hey mina ngayake mina ngiphathe umfana omncane edla imali yami. Waphela umsebenzi. I hope you understand. So ngane yakwethu nje obuyizwela ke uKhuzani igameko nezinto asezenzile abantu babe sebebuza ukuthi ke kanti inemkhalisa kangaka mangabe sezikuyena noma seyikhala kuyena induku ngoba ke into eziningi usezenzile futhi aphinda aphumele obala so mase kwenziwa kuyena kanti kulungela ukuthi kwenziwe kubani asihlangana lapha na comment section uzuvo lakho mayelana nalolu daba.